Yini eyenzeka ekuphila wellness center? Mhlawumbe uyazibuza ukuthi njengoba sisebenzisa amakhambi emvelo nje, natural herbs, supplements and vitamins, eziphi ezinye izinto esinazo kwenzakalani? Ake sithi mhlawumbe awuyi kahle etoilet, mhlawumbe une-acid eningi, nangu best wakhona. Yini lena i-shake off? Uyenza kanjani na? Uthatha ama-sachets ndaba emabili, uwafake eglasini, emanzini nje abandayo, ebusuku ulala, ekuseni izokukhipha kuse-toilet, weqisa usuku ubuye wenze futhi another 2. This is going to clear, izokukhuculula, isuse yonke imfucuza engaphakathi wena, iyayiclearish yini i-shake off. Ithole ngoba uzokwazi ukuthi usizakale, ungalokhu ucinana, unuka kabi nomlomo, uyazithola kuphefumuleki kahle, kanti yini ukuminyana kwe-acid namafutha oshukela osawoti. Sebenzisa i-shake off, it's the best, ubest wakho ke le. Uma ungenayo i-shake off, okwazi ukuthi lelo khaya lifana nekhaya eligcweleni imfucuza, izokusiza. Siyabonga.